South Africa ngiyakubingelela kuphi na kuphi la ukhona njengamanje mhlawumbe usilalele ubekile ifoni yakho uhleli kanje esihlalweni uthokuzwe mhlawumbe usibukeleke kumabona kude usibukele ku TV siyakubingelela igama lami ke mina nguThabisa uqumba amaqumba la laqumbise lesele lentaba ngombhinyelike into abathe beyivimba ngapha aphuma ngapha kwabe ukuyivimba ngapha aphuma ngapha ibekela ujumping castle nibingelelwa uXebu inibingelela abafowethu namhlanje ohlelweni lomnandi ngendlela esimanga ekuthiwa ke why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina bafethu ziningi inkinga esibhekene nazo emsebenzini la sisebenza khona ukuthola ukuthi kunomuntu ongakuthandi nje kahle emsebenzini thola ukuthi omunye ufuna ukuzenza sa boss yakho kodwa akayona iboss yakho mhlawumbe omunye wafika kuqale so uyakuzwisa nje lento ukuthi wafika kuqale omunye fanele akufundisa umsebenzi akafuna ukukufundisa omunye wakufundisa umsebenzi kumele ngaloko ukuthi wafika ungazilutho la wafundiswa yimini umsebenzi ziningi izinto esibhekana nazo emsebenzini ziningi inkinga esibhekene nazo emsebenzini abanye bayemaboss kodwa uboss babo uyabona ukuthi khamba nokuhlukumeza phakathi ziningi inkinga esingabhekana nazo emsebenzini namhlanje futhi inkinga eziqale khona emsebenzini uthi udadewethu ufuna ukwazi ukuthi why yena ebantwini bebonke nje kwangana akhetha ukuthi lobu buhlungu amzwisa bona abuzwise yena ake sihambe siyothola istory sonke bafethu ukuthi ke yini kuyiyona ngempela eyinkinga uMr Xebu sathi Xebu siphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya ubuzela uThabisa uqumba amaqumba nalaqombisa lesele no man siphinde futhi saba nenye inkinga futhi esibhekene nayo nje ubona nje eduze kwami kunomali eduze kwami kunosisi okhona la eduze kwami okuyena esothi ukukhuluma naye siyakubingelela sokwamukela ohlelweni yebo sawubona bhuti ninjani siyaphila njani siyaphila siyajabula ukuba nawe namhlanje ohlelweni siyabona ukuhlonipha nje ngoba phela umuntu uma usukumbiza engazi nokuthi ubizelwani esikhathini samanje eziningi izinto ngathi umuntu noma emise endleleni emise ethandaza ngoba wazi noma uzogejeliswa umuntu oright noma ugejeliswa umuntu oyokubulala yabo siyabonga kodwa ukuthi usithembe futhi usondele eduze kwethu siyajabula kakhulu mhlambe masingake siqale nje ekuqaleni ngoba sifuna ukwazi kabanzi ngawe igama ubani nesibongo uThabile wakamkhisi khabazela siyabonga kakhulu yebo unabo abantwana yebo nginabo okay ubaba abantwana umuntu enisaphilisana naye yebo sisaphilisana okay nini isikhathi singakanani nindawonye naye hayi sesinesikhathi eside sendawo bonke kuhamba kahle nje bonke kuhamba kahle uzingane uyazinaka nawe uyakunaka yebo uyasinakekela nje sonke nezingane yebo I know siyakubongela phela kulesikhathi samanje umuntu uthola ukuthi ubaba engane yokuqala kamnaki ubaba engane esibili ufaka imali kanye ngonyaka ubaba engane esithathu umuntu nje abahlali bencaphana ngenhlamba yabo so siyabonga ukuthi unomuntu kodwa khona ukuthi akunakekele anakekele nezingane into enhle kakhulu leyo siyakubongela nje futhi kakhulu akusajwayelekile ngifuna ukwazi kodwa nje kabanzanyana ngawe uyasebenza kodwa wena cha angisasebenzi awusasebenzi bokusebenza ngaphambilini bengisebenza oh okay all right bokusebenza usasebenzi ake ngithi mhlambe naku kuyenzeka ngelinye ilanga ubekwa nje emsebenzini esikhundleni esiphezulu mhlawumbe ubekwe esikhundleni la khona uzokwazi ukuthi uqashe khona abantu ungaqasha abantu abalethile ama CV ngendlela eqondile noma ungathaka nangabantu basekhaya abaswela umsebenzi ufaka uhlanganise ungenza njani ungalandela umthetho wama CV noma nasekhaya makhona abaswela ngabathathu basondeza ukhulume nje iqinisele emsulu awuqashwanga into ongayenza kodwa mangingathuni ke zithuba ungenza njani singaqasha abantu abaphethe ama CV maqhamuka mhlawumbe wasekhaya uswele uyazi ukuthi lapha ngeke yakhe akuswelwe ungamsiza noma ngeke umsiza hayi ngeke ngimsize ngeke umsize ngiyazi ukuthi iqinisele ngeqiniso lelo ngoba siphambi kwalento ekuthiwa iCamera ezinye izinto umuntu kazikhuluma zithi okay no siyabonga kakhulu ukuzwa lokho mhlawumbe ezinganeni zakho njengoba unezingane zingakho ingane nazo ziwu3 nengane entathu okay mawungakuzwe kuthiwa ingane yakho beyisebenza kodwa iqoshiwe emsebenzini eqoshweni kwayo emsebenzini
kunomuntu oyiqoshisile lapha emsebenzini ungaphatheka kanjani? Ngaphatheka kabi. Ungaphatheka kabi. Ungaphatheka kabi yini ngaphatheka kabi ukuthi iqoshiwe noma iqoshiswe umuntu? Ngaphatheka kabi ukuthi iqoshiswe umuntu. Ngoba ungafile ngazuthi mhlawumbe lo muntu uyayizonda ingane yakho noma akayifisela ukuhle. Okay. La kahle kuno umbuzo esike siwubuze nje. Masiphila emhlabeni kunezinto esizenzayo ebantwini ezibhlungu. Sometimes kube ibona abantu abenza izinto ezibhlungu kuthina, uyabona. Kodwa ngifuna ukubuza esayidini lakho ukuthi wena nje njengomuntu ophila emhlabeni ekuthembekeni onakho nasezintweni ezinhle osozenzelela abantu nokuphila kahle nabantu nje nokuzwana nabantu, ungazinikeza abakusuka kwani kuya ku-10? Ngazinikeza u-10. Sure. Yeah. Okay. 10 out of 10. Yeah, 10 out of 10. Okay. Hey, angeke ukwazi mhlawumbe ukuphula nje noma into encane just ngoba siphila le emhlabeni phela kukhona la uhamba ushayisa khona. Hayi, Go right. U10 right, perfect. 10 right. Okay. No. Ungayi kude kakhulu kunomuntu la osibhalele. Osibhalele ufisa ukuba nengqoqo nawe. Naku ke ngicela ukuthi mangase kwenzeke mhlambe sithola ithuba lokuthi simbone ngelinye ilanga nje. Ngiyafisa ngabukhona ukuphakanyelwa umoya mhlawumbe ongaba nawo. Ngifisa nje ikhulunywe njengabantu abadala, ima ixazululeka siyixazulule, mahluleka futhi siyeke. Mawukuthi kunenkinga enizobe ninayo. Kodwa ke ngifuna ukukhuluma kakhulu, ake ngilokhuze ngidlala ivideo le uyibuke bese usitshela ukuthi uyamazi uzizwa kanjani ngento ayishoyo. Uzongafaza lapha yaphansi ushaya uplay. Nginibingelele, igama lami nguBongiwe Ngwagcwabaza, ngibhalele uHlanga Media ngenxa colleague wami. Ucolleague wami ngifuna angichazele ngoba ngagcina sengilahlekelwe umsebenzi, achazeni ukuthi inkinga yakhe ibe kiphi. Ngiyabonga. Uyamazi uBongiwe? Ngiyamazi. Umazi laphi sisi? Amakhelwane wasekhaya. Oh, wangakini? Yebo. Oh. Bunjani ubudlelwane benu? Hayi, bukahle. Ngaphandle kokuthi umakhelwane akukho la khona nike naba khona ndawonye mhlambe Besisebenza ndawonye. oh same company? Yebo. Okay, same department? Yebo. Okay. Ni awusasebenzi wena usasebenzayo? Angisasebenzi nakasasebenzi. Okay. Umgcina kodwa ukubonana kwenu beni right? Bese right. Okay. Le nkulumo eyikhuluma la uyayizwa kodwa? Ngiyayizwa kodwa ngathi ayiphelele. Okay. Ngoba ngazi ukuthi uthini ngomsebenzi ngoba angisasebenzi nakasasebenzi. Ngathi ayiphelele inkulumo yakhe. Angazi noma singambiza ukhona around la. Singambiza mhlambe just ukuthi nixoxisane naye mhlambe umuzwa ukuthi kahle kahle uthini. Angazi singambiza yini just ukuthi nibone ukuthi niyangalaphi nenkulumo. Singambiza. Okay. Siyabonga kakhulu. Sifuna way forward ukuyinikezwa uwe singazenzeli umathanda. Okay. Yeah. Yeah. Mfakeni. All right. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Unjani bhuti? Siyaphila. Usisi uba igama lakhe? uBongiwe Ngcwabaza. Bongiwe Ngcwabaza. Sifinyelele la ekuthenini usisi simtholile, sesikhuluma naye sathola ukumazi kancane. Uyaveza futhi ukuthi umakhelwane nawe. Ngiyafisa utshela umbukeli esekhaya nawe usisi ukuthi ngoba ivideo le kade siyidlala ayiphelele. Ngiyafisa ukuthi uchaze ukuthi kungani namhlanje sihlezi kanje. Ngoba ngibhalelile ingoba ngifuna umakhelwane nami uThabile angichazele ukuthi kwenzakalani emsebenzini ngeze ngiphelele umsebenzi. Yebo. Okay. Emsebenzini ungene kanjani?
ukuze uthole umsebenzi? Ngingene ngayo ngoba ngakhuluma naye ngathi ngicela ngizamele itoho. Wabenza ubuntu futhi wakutholela umsebenzi? Yebo wangitholela. Okay. Uyafika ke manje emsebenzini ngoba utheke esitolo wakuyiphi department? Ngangise fruit and veg. Okay, yena beku Naye bese fruit and veg ucontroller wakhona. Oh, okay. So ke naku kuyafika usithathe lapho nje ufika kufike kwenzakalani? Ngifike ngaqashwa ngagcwalisa ama forms ngase ngakhonjiswa umuntu engizosebenza naye. Ngasebenza naye. Kuthe ehambweni kwesikhathi Ubani obosebenza nawe yena? Uyena uThabile. Oh. Yebo, kuthe ehambweni kwesikhathi ngase ngambona yena esengasangeniza izinsuku ezijwayele kuyingena. Sokuyimina engingenayo ngisebenza. Yena esesebenza ama-hours amancane. Yebo. Oh, okay. Yini ke kuyiyona kahle kahle ngiyezwa sosebenza ama-hours amancane kwathini okay ngiyakuzwa konke lokho. Yini kuyiyona kahle kahle esilethela namhlanje ukuthi size simbize simbekela? Into eyona ngifuna mina angichazele ngoba kuthe sesisebenza bese kungasa impahla ingasapheleli kahle esitolo. Masibala ishort. Kube ngathi manje impahla idliwa imina ngoba ngiyafika. Emabembuza kuthiwa athi akubuzwe kumele nakazi lutho. Sesi lokho akukhuluma uyakwazi? Hayibo angikwazi lokho akukhulumayo. Okay, mhlawumbe siqale lapha ekuthenini emsebenzini wafaka wena wamfaka emsebenzini? Yebo mina ngamfaka emsebenzini. Okay. So umfakile ke emsebenzini kuyiqiniso nokuthi masolala esikhathini eziningi kusengena yena? Kuyiqiniso. Bese ngena kabili mhlawumbe esontweni. Okay. Ngesikhathi usasebenza wena uwedwa engekho yena impahla beyilahleka? Beyingalahleki impahla. Iqaleni nokulahleka impahla? Iqale sekufike yena ukulahleka. Okukhoma ngokusobala ukuthi kwakuyena? Akusobala ukuthi kwakuyena. Okay. Usibizile sisi ukuthi masokusiza la. Mhlawumbe ke siqale kuwena ngoba kunzima ukuthi sikhulume into ezoloku isisemuvi sisaphambili. Impahla wawungaba uyintshontsha noma wawungayintshontsha? Cha ngangayintshontsha. Wawungayintshontsha? Okay. Ukholelwa ukuthi uyena wayeyintshontsha noma mhlambe ufuna ukuzwa ngayo ukuthi ubani wayeyintshontsha? Ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi uyena ilahleka kanjani impahla angichazele. Ngoba phela impahla neduka afika mina yaduka. Angani noma mhlawumbe uyena indlela enza ngayo ngoba phela vele ngoba sesibabili kuzobuzakala kuyena ngoba yena emdala. Vele mebembuza vele uzokhomba mina phela ngiyafika ngazi lutho. Ikhona iwoningo wakwayithola kodwa? Yeah, ikhona iwoningo engangayithola yokuqala. Ngoba impahla yayishoda even na kwi-system. Yebo. Okay. Sisi akukho mhlambe ongathi mhlawumbe waba nesandla kukona ekuthenini axoshwe? Akukho nje. Futhi uyena ubongiwe. Ufanele abu uke ngichazele ngoba kwathi efika ubongiwe wafika qoma izikhulu lapha. Ngaphakathi? Yebo. Hawo. Kuyiqiniso lokho sesi? Hayi angikwazi lokho. Shuthi yena ngendlela abona ngayo. Wabona ngathi ngiqobe izikhulu ngoba mina bengumuntu umuntu enza into ngibe seduze kwakhe ngibone ngilandelele umthetho. Yabona ke mina nje ukuthi shuthi nangu umuntu ofast kakhulu. Ngoba noma kwenza delivery eminyango bekade ngimbuke ngibona ukuthi deliver kanjani impahla ngiyibali. Yena shuthi yena bethatha kude ngokubona kwamangazi. Kodwa manje umbuzo futhi enginawo ukuthi kungenzeka nomuntu afika kufunela umsebenzi aphinde futhi yena lo muntu akuphuce umsebenzi angazi kodwa ngabe mhlawumbe ikhona indawo la uthi khona hayi no mina ukhona umuntu ongitshelile mhlawumbe yabo ngoba njengamanje siyamsesha asinayo into ephathekayo yabo asinayo into ephathekayo siyamsesha siyafundisela nje ukuthi mhlawumbe ngabe khona yini mhlawumbe nesandla kukona uyabona ikhona mhlawumbe into ngathi hayi mhlawumbe mina ngabona ekamereni kwenzeka ukuthi noma mhlawumbe unozibani bani wathi kimina uyabo ukhona umuntu mhlawumbe owakuhlebela ngeke ngize ngisho ukuthi ngabona kuma camera angithi uyazi ukuthi emsebenzini kuba khona isikhathi se lunch tea time ngathi ngihlalele nje enkantina
kwaba khona usisi nje thizeni osebenza kwenye department wase yangihlebela ukuthi angikade ngingahamba noma nini. Ngabuza ukuthi ngobani, wathi usisi lo wakufaka emsebenzini usenomono ukuthi wena usuthanda kakhulu imanager ngoba ngendlela osebenza ngayo uyazikhandla noma upheka izinto emashelofini ipheka ngendlela. Mana ke uqoshwa nje vele sowunalo ulwazi lokuthi uyena. Yebo senginalo ulwazi. Kodwa ngangambuza ngiqena ukumbuza ngathi ngombuza ngelinye ilanga kodwa lento lokhu ngidla ngaphakathi. Ikudla usengaphakathi ngisasebenza naye. Sasebenza naye. And yena upretender as if yonke into right. Yebo. Okay. Mhlambe sizake siqale yabona ngoba kuka nje ake siqale mhlambe sithole kuwena ulwazi lokuthi lento ayikhulumayo ikhona yini mhlambe unalona ulwazi la lento ayikhulumayo khona mhlambe izinkulumo okwaba nazo nabantu nabaphathi nabantu abakanjalo ngaphakathi emsebenzini ezicindezela lo wesifazane. Kuyangixaka nje akazi Kodwa sizake siyibuke la kule side ke. Bowusebenza izinsuku eziningi emsebenzini. Lezo insuku lezo bezikwenza ukuthi uthole imali. Awusasebenzi lezo insuku eziningi ngenxa yomuntu ofaka uwena emsebenzini niwe department eyodwa same department umsebenzi ufundiswa uwena kodwa wena awusaqashwa awusabizwa kakhulu sekubizwa yena okusho ukuthi le mali obuyithola isitholwa uyena sibantu sinenhliziyo umona awupendwanga kuthina kodwa kuyenzeka ukuthi ukuvuka umona esithubeni ngoba umuntu umono ngeke uze ukukhulume nabantu ukuthi sengivuka umona manje ngibukeni cha ukuwena ngaphakathi enhlizweni ukuthi ayingeke lento angiyithandi lento eseyenzeka omunye umuntu bengenza noma yipi iplan ukuthi lo muntu amgudluze kuze kuzokwazi ukuthi kuqhubeke yena umuntu uyaphila emhlabeni kuyenzeka umuntu afike lo umona nje ngokomdalo womuntu so lo muntu bekuphucisa inkwa kahle kahle ngendlela engibuka ngayo and emva kokuthi exoshiwe yena wasala wasebenza kanjani wena? Ngasebenza kahle. Waqhubeka wabizwa njengoba wavela ubizwa. Yebo ngaqhubeka ngabizwa njengoba. Okusho ukuthi le yamalo oyithola masovele futhi uyithola again. Yebo. Okay. Kusekhona yena bowuyithola le mali owavele uyithola. Bengayitholi. Bongayitholi. 2 days nje esontweni. Bongena 2 days esontweni. Okusho ukuthi singasho ukuthi ukufika kwakhe kweza nezinkinga empilweni yakho. Yebo. Okay. Le inkinga mangabe ifika naye kwakuphatha kanjani lokho? Waphatheka kahle ukuthi ukhona emsebenzini naye khona kuthola ukondla umndeni wakhe since wazi vele ukuthi bayasafarisha noma mhlambe ukuthi mawubuke sakhe isimo wacabangela kakhulu wacabangela yena noma wacabangela wena? Ngaphatheka kabi ukuthi kube noshintsho emsebenzini wami. Kanti bengimsizile. Kahle kahle nabo uthi usiza yena kodwa ukufika kwakhe kwakwenza waba nezinkinga wena. Wakuphatha kambi lokho. Kwangiphatha kabi. Okay. Naku ke sowuphatheke kabi ke. Yini esenhlizweni yakho nasemqondweni wakho eyifiso owaba nayo ukuthi okay ngoba sekanje I so wish ngaba ngimlandanga kubo ngathi akaqashwe ngoba njengamanje njoba ngimlandile impilo yami seyinzima awubanga nako lokho emqondweni ukuzisola ngaba nakho waba nakho ukuzisola uyabona ke manje na ke kahle kahle sowuke khoneni likahle kakhulu ke manje mana lapho nje kulelo khona okulona sekusele kancane sekuyalunga uma ngabe sowuba naleyo inhliziyo embi ke manje kwase kuyinhliziyo embi ukuthi uqashiwe ngenxa yami kodwa ngisathanda ukuthi asebenze ngoba mina sengiyavaleleka wawungeke yini uzuzenze izaba ukuthi axoshwe ukuze uzoqhubeka uphila impilo obuvele uyiphila wawungeke uzokwenza ukubi mhlambe okungenza ukuthi uqhubeke uphila impilo obuyiphila ngeke ngikwenza wawungeke uzokwenza okay awukwenzanga yini ke okubi ngagcina sengikwenza bhuti wagcina sokwenza yebo okay sesingicabanga ukuthi sisekuyalunga Hayi ngiyazi ngilalela. Okay. Yini wayenza sisi? Kushuthi bengitshontsha nje izinto lezi besizibala kube nezinto engintshontshayo. Bese mase ifunwa ke ngivele ngikhombisa ukuthi uyena oyithathile. Inhloso yakho bekuyini? Bese ngifuna ukuthi ehambe emsebenzini
Oh, okay. Obufisa usahambe emsebenzini ukuthi uzoqhubeka usebenza insuku obuvele uzisebenza. Ngoba ngibona ukuthi angisasebenzi kahle. Okay. Nangu ke seyikile ukusebenza bevele safarisha eqaleni wamfaka emsebenzini. Yathanda impilo ukuthi ibe ngconywana. Nangu ke sephindile emuva futhi uyosafara. Kuphathe kanjani lokho? Kungiphathe kabi kodwa ayikho indlela ebengenza ngayo bhuti. Okay. Kuphatha kanjani ukuthi manje wena njengoba waxoshisa yena nawe usasebenza nisasebenza nobabili? Akusenendaba kwasisasebenzi sobabili kulungile. Okay. Ukube kuthiwa wena uxoshwe bese abuya afonelwe yena kuthiwa akabuya azosebenza uzophatheka kanjani? Sasobe sesixabene nje kakhulu lapho. Yesisa. Lo muntu ufike wamqoshisa emsebenzini angithi waxoshwa. Wena waphinde wenza izikandali zakho nawe waxoshwa ngokwakho akasekho yena. Sekuyabuya kuthiwa hayibo engavusebenza sibanibani awubuye futhi uzosebenza. Akasafakwa wena. Hayi sasoxabana ngoba wayifakwe yimi phela ekuqaleni. Unixatshaniswa yini phela sebizwe eceleni manje akasabizwa ngawe. Sebizwa nje. Yini oyoxabanela naye? Bamazi ngami nje. Ha. Sisingathi ubhekene nelunye uhlobo lomuntu la. Manje akukho la usebenza khona njengamanje uhlezi. Hayi akukho la ngisebenza khona. Ingane nje ngiphilisa ngayo imali yeqolo. Abantu. Ungathini mhlambe kuyena usisi ngoba ngicabanga ukuthi uvuma lo akwenza ukuthi ngempela lento obuyicabanga iyona. Usisi engakusho kuyena konke lokho wayekwenza kumina wayenezizathu vele. Kodwa njengamanje njengoba singasasebenzisi sobabili akusekho ukuthi ngimbambele amaqhubu engikufisela kuyena ngifisa ngathi ngaphinda athola omunye umsebenzi angakwenzi futhi komunye umuntu lokho akhohlwe ikona. Mina ngiyamkhulula ngiyamxolela into enayenza kumina angisenankinga mina naye. Yeah, ne. Uzizwa kanjani sisi ngamazwi kaSisi? Hayi sengiyayisola nami. Uzisole manje noma vele nje bovela uzona? Hayi ngiyisola manje ngoba sesikhuluma sengimbona ukuthi akangibambela amaqhubu. Ola lokho mawumbuka bowucabangani? Sowumbona vele ukuthi akasasebenzi sekanje bowucabangani bekuthini kwena? Hayi bengisagcwele intukuthelo. Yeah, niyokuthi bekade ebizwa. Ukuthi bese sebenza mina ngingasasebenzi sengena 2 days. Hayi bekungasekuhle phakathi kwami naye. Yabona nje just ukujika nje kule nkulumo. Yabona izinto izinto maso uzoba nezingane kubalekile ukuthi ubalekelane nazo ungazenzi. Awusazenzeli manje ukuthi zingagcina izinto ezimbi sezwele einganeni zakho ngoba zingangaweli kuwena ngoba mhlambe ezakhe izinsuku seyifinyeziwe. Kodwa zingasali izinto sezwela einganeni zakho ngoba uzokwenza into ebhlungu emntwini ungaxolisi kuyena bese kusasa yenzeke enganeni yakho same thing bese ungasayitshela izingane zakho lento eyenzeka kuwena ngayenza emntwini njoba seyiwa manje seyiwela kuwena kahle kahle kubuka into ebuyela kumina le eseyishaya wena uyabona ukuzehlisa emntwini kubalekile ngasonke isikhathi siyabona ukuthi uthatha lethubu yazehlisa kuyena noma ngingakozwa lo uthetheni euxolisa uxolisi bosasho nje iqiniso ukuthi wakwenza angano mhlawumbe isidingo sokuxolisa uyasibona yini? Hayi sona ngiyasibona sengiyasibona. Okay mawukuthi uyasibona ngicela lethubu ulisebenzise mawusibona isidingo sokuxolisa. Yebo. Ngicela lethubu ulisebenzise if usibona isidingo sokuxolisa. Ngiyaxolisa sisi into engakwenza wona yababhlungu ibhlungu ngoba angifaka emsebenzini wangibona ukuthi kufanele ukuthi usebenze. Kodwa ngenxa yentukuthelo ke namagcina sengenza ngithatha inqumo ezingekho right ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyabonga futhi ukuthi ukwazile ukuzongifuna sixoxe. Hayi ngiyakuxolela. Kahle kahle mawumbona nje simanibonana ngoba phela nakhe lene bekukuthini kwena? Beke kufike lokho ukuthi nginjenje uyena. Kodwa futhi ungamkhombisi. Ngiyamkhombisa ngoba ngulo muntu onenhliziyo enhle. Okay, kushuthi nje manje ni right. Yebo sengi right. Right sis. Hayi seki right. Ungaphindi uyenze siswami into kanje. Ungaphindi uyenze into kanje. Hayi ngeke ngiphinde. Ungaphindi uyenze into kanje into embi nje kakhulu le. Mbuke lapho ngasekhaya makuthi nawe isimo esisimasifale nalesi ukwahlangabezana naso noma
usabhekene naso kumanje mhlawumbe wena ufuna ukuxoshisa umuntu yeka leyo inhliziyo embi yeka inhliziyo embi phuma nje enhlizweni embi ngoba izinto zakho angeke yilunge mozophila kanjalo igama lami ukuthabiswa ngokacele xebu yabona inhliziyo embi inkinga nje inhliziyo uma umuntu onenhliziyo embi usuke usenkingeni yabona ukwazi ukucabanga into ezowisa omunye umuntu athi umuntu eright ephila kahle impilo seyithanda ukuthi ibe ngcono ucabanga into ezomuyisa usuke wrong usuke uphila impilo ebhlungu kakhulu kuthi ngasonke isikhathi uma ucabanga ngomuntu umcabangela izinto ezinhle umuntu njoba nawe usuke uzicabangela izinto ezinhle ukuze nawe ikusasa lakho libe right nezingane zakho nabantu bakini yabo ukwenza kahle usuke ungenzeli wena wedwa wenzela nabantu nezingane zakho nabantu bakini uma ngizophila kahle nabafowethu noma ngingafa ngisebenzile ngoba bawohleze bengicabanga ukuthi umfana kabana kumele angasebenzi asemfakeni emsebenzini bafethu niyamazi uyise engave siphilela lo mfana wenzela abantu abaningi awuzenzeli wedwa so uma ngabe uwisa abantu wenze nakhona futhi wenzela abantu abaningi nezingane zakho umunye umuntu uzothima becabanga ngawe athi uyi right ingasebenzi ingane yomthakathi leya yabo zilungisele izingane zakho lungisela abantu bakini lungisela wena uqobo lwakho yabona njengamanje sikhuluma intombazane leyana kufanele ngabe isasebenza kodwa isasebenzi esikaba isinqumo sokuthi kuthiwe asimfakeni izinsuku eziningi lo asimfakeni izinsuku ezincane lo isinqumo sabaphathi basemsebenzini ayihlangene naleso sinqumo intombazane eyakwenza yona ukuthi ifike ikhuthale emsebenzini and kube kuthiwa izange zikhuthale igama la lentombazane okuyena owathi mayiqashwe ngabe la ngcola ukuthi wena ngesabaqasha abantu abafika nawe ngoba wena ufika nabantu abayimavila so yenza umsebenzi wakho awucabange ufela umsebenzi wakho ukuthi makuthiwa i-social fele empini lifele emsebenzini lifele empini into enjalo wenza umsebenzi wakhe ufela kona lokho uyaxoshiswa kuthiwa webile engabanga kodwa kubalekile ke futhi nokuthi icala mangabulazi uzehlise uxolise uvume kuze kudlule ngoba noNkulunkulu ukuxolela phezulu kwezono zakho usukuzenzile ngoba naku uyazivuma akuxolela abantu mabekhetha inkosi nje abathi akubona just nje ngikhetha inkosi uvuma amacala owenzile uthi ngiyavuma amacala ngiwenzile uNkulunkulu kodwa namhlanje ngiyakuthatha njengenkosi nomsindisi xepho